Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. The same pattern silly sifuna ukukhala. Ubefuna ukukhalela ukuthi uMakhomalo uLethi noma uMakhela akekho asazi. Cha kuyaqala uMakhomalo abe late emcimbini omkhulu. Sisabambe ku-TV show. Lokhu ke-TV show. Nanga komseleku ese-emotional. Indaba yakhe beyikuthi uMakhomalo olate noma uMakhwela ovaleliwe ukuthi akangezi evalelwa amanye amakhosikazi ileyo nto emphathe kabi noma usisi wakhe ongekho. Hayi zaningi inkinga zamseleku. Yabo khona manje kokunye nawe gazi uthi ukulalela mase uyamzwela. Kodwa hawu izinto ayikhulumayo mayiseqhatha amakhosikazi akhe ezinye ziyathusa. Kodwa le yephathi yona ibe nayo indawo esifakela usizi mase mbuka ehleli yedwa ukuthi awubakithi yaza kukuhle nosisi wakhe naye akasafiki ngisho ephathini. Kazi ubani leyo nyanga leyo eyakhuluma izinto ezirong kusisi kaMseleku. Kodwa ke noMseleku umkani nenyanga yaseThekwini. Le nyanga yaseThekwini ekhona la ku social media. Umkani nayo banazo ngisho ithombe ndawonye. Yaze yabhala inyanga yathi mngani wami. Naye wayiposta futhi wathi mngani wami. Yabona manje ukuthi angisho lutho mina. Uyabona manje ukuthi phela ke mhlawumbe usisi wabona ukuthi umngani nenyanga ubungani bakhe nenyanga buthini kanti uzohamba kubantu naye bemtshela into ezirong. Kazi bamtshela izinto ezithini. Nakazi bamcabanga bamtshela izinto ezithini. Hayi inyanga ziyaqhatha nezangoma futhi sisuke zazi ukuthi uze kubo ngoba desperate. Bekusebenzise lokho ukuthi vele ufike lawo nenkinga bekutshele yonke into ezoqhatha umndeni. Kodwa ke bakhona abanye abakutshela into mhlawumbe esuke ikhona namangazi. Kodwa nje siyasibone lokho futhi ezinye inyanga zibuye ziba ama-influencer la ku-social media. Kodwa phela kulona iphutha ngoba ibhizinisi. Sibuye sidideke. Nabo babuye bethi abanye bayathwalisa kodwa nabo babona ukuthi ngase badinga ukuthwala bona inyanga ezinye. Yabona sibuye sibone ukuthi kwalento yokuthwala inganekwane leni. Angishongo ukuthi bamtshela ukuthi bengiyaxoxa nje into ekhulunywa inyanga. Futhi khona enye inyanga ithi ichaza into vele uthi hawu cha usekukhuluma ngale TV show esibukayo. Hawu ezethi yena into ithanda beba ama-yellow bone bebe bahle. Sithi hawu indaba ngathi khona ishow ade ilunguza lomkhulu logogo indaba ekhuluma ngabantu abakuleya TV show. Ethi nizobona kuzoba khona ama-signs hawu evela asuke eyobala onke ama-events aleya TV show. Bese hayi le nyanga izosibophisa lena ngoba sizosala sodwa thina kuleyo nto engalona iqiniso. Anime kancane wekhasi sobe sixoxe bye.